Sasikhathi nakanjani usiteteleke uzophaka ngikubingelela mbukelo lapho ngasekhaya ubingelela siteteleke intokazi yakwaNdlovu phansi eMalimoti esigodini sendaba zagudu phela ngikubingelela bukhoma kwisiteteleke media uhlelo ingonyuluka namhlanje mbukeli siyolanda part 2 mayelana nodaba olwalusePietermaritzburg oluphakathi kwaVusi nodadewabo olwalumayelana nomama okwakho ukuthi ungasayi indawo uze ukuthi yini lenentsha ekhona kwiwili kwenzakalani noma singenza kanjani ukuze bekwazi ukubambisana beye phambili yisho njengami ke mbukeli uthi asambe mbukeli. Knock, knock. Oh, okay, so what am I? Phone nakhona usho ukuthi kubuyile usiteteleko uhamba nodadewabo ngicabanga ukuthi uzoba nalo ulwazi mhlawumbe ukuthi uyafundisa uma ungenayo i-airtime noma ngingakunikeza neyami ifoni. Akhulume nami. Sawubona bhuti njani? Siyaphila nathi. Khuluma nositeteleko. Ngicathi ubaba uzongikhumbula. Yebo ngiyakhumbula. Yebo cha kukhona okusho okuvele kwavela manje kade ke kunesikhathi kuvelile nesimo sokuthi bengumuntu ongaphilanga sekungiphoqa ukuthi angigcine ngisondela ngakuwena namhlanje ngilapha nje ekhaya kuthiwa kusaphumile manje besicela ukuthi ubaba makuwukuthi kungasondeleka asondele ke sizoza ukuthi kwenzakaleni. Kulungile ngoba mhlathathi kwabizana la kodwa ngizozama ukuthi ngikhulume nabo labe ngingaphila. Oh okay akunankinga sengenzela ukuthi ungabe usuxwaya nawe usufica nje awunamba abantu sebesegcikeni cha sike samemeza sangqonqoza kanti kwangavela umuntu sasesithola usisike sesinika inamba othi usaphumile sizocela ukukulinda. Yebo sazokhuluma ke naye sihlangane njengamanje kodwa sazokhuluma nabo sithole ithuba. Okay akunankinga baba siyabona. Uthi banomhlangano kodwa uzocela ukuthi abachazele ukuthi sekukhona abantu abafana nathi bese yasondela. Manje sesizositshela ukuthi kungani sila ekhaya thina sazi uzochaza ukuthi yiphi inkinga esiphinde yabakhona engakazi ibe khona ekuqaleni noma esiphinde yazidalwa yileso esasiyikhuluma ekuqaleni ngoba konke ngaze ngabuzisisa bayongifakazela babe khona ukuthi ni right nonke akasekho ofisa ukukhuluma okunye na wonke umuntu wathi si right njengamanje esiphinde sabuya ngenxa yenkinga ekhona kuye kumuntu oyazi inkinga osibize lapha nobhuda akayazi ufisa ukuyizwa njengawo wonke umuntu la. Okay okwenzekile Vusi ngangingekho eGimedlini angazi ukuthi wakhulumeka kwathini nangivalela ngaphandle indawo yokukhomthani bekhona ngempela mntakama ayibangani indaba ukuthi inokhalale ngaphandle
kuthiwe awumfuni lapha kama waphuma ubaba kaDo wahamba wayakuthandeka wathi Thandeka cela uzobona mefika lapha uThandeka uinokhulele ngaphandle uthi uThandeka ubaba wathi uInokho akafuni ukuthi abele ingakho iNokho elele ngaphandle hayi athi baba uThandeka hayi ngizomlalisa la endlini uInokho kodwa ngizofonela ubaba ngimtshela ubaba ukuthi akafike sizokhuluma ngigcine uThandeka ethi awufikanga ngoba ngaze ngaya lapha ekhaya bathi uThandeka hayi anti ubaba akafiki ngifuna sizokhulumisana ngendaba kanje Inokho ngoba uInokho manje ngimfake la ka round kodwa ngiyazi ukuthi ubaba uzodidisa waqhubeka izinsuku ke ngathi uThandeka wafika wathi hey anti angazi indaba kaInokho ngizoyenze njani manje ngicela hayi eqaleni wafika sinayo nombuselo uThandeka ngelinye ilanga nombuselwe lapha phezulu okwesibili sekefika uThandeka futhi unombuselo ubengekho bekuyimina noZandile athi uThandeka manje anti hayi ubaba uthi ngiphume lapha endlini ngihlale ka round ngcono ngiphume ngiyoqashwa manje ukuthi inkinga yile ka Inokho wena ubaba kaDo utshela ukuthi uInokho usaya la uInokho akasahlali lapha ekhaya ngamthatha ngamqashela uInokho unekamela akasahlali lapha ekhaya ngalelo langa leli wayiye ngayo ubaba kaDo wayembona ngalo laphana wayeye kokukhona into ewayoyithatha lapha eyayisele eyakhe akasahlali uInokho lapha ekhaya uhlala lapha kumina uInokho ngimqashela ikamela namanje mawungehla banoZandile lapha ekhaya nalapha elala khona uthi akubonisa ekamereni ngamthatha uInokho athi hey Thandeka akifuni indaba ukuthi nixabane noVusi naye ubaba kaDo urongo bongafanele ukuthi athuthele uVusi indaba uqhathe noVusi ukuthi uInokho ulala lapha ngamthatha ke ngamfunela ikamela uInokho zokuhlala lapha kimi ukumina sengaphendula ngicela ukubuza mina nafika ngizongichazela ngoba ngifike nosisi kanjalo ngizokhuluma nemikhulumayo noma mhlambe nezela ukuthi kwalinda kodwa ke into engibuza nje balekile mina ukuthi nifike ninosisi nizongibikela njengomuntu oyinhloko yalena nafika yini ngizongichazela ukuthi manje kukhona manje uInokho akasahlali lapha la ehlala khona ngoba kahle kahle kukhona nabanye aseke bangixoxela amacala akhe uInokho ngabatshela ngathi cha indodana yami ngimangishana la ekhaya kodwa ngifanele ukuthola amacala akhe ngicela ukuthi ngikuxolisele la kade ngihlala khona nina-ke nakwazi ukufika kumina yini nizohlala phansi njengoba lihleli kamnandi futhi nizohlala phansi nixoxe nami ukuthi manje sinodaba kanje besicela ukuthi kuhambe kanje mina into engivimbile esayidini lami ukuthi ngingezi kuwena kungoba ngiyazi ukuthi nami ngike ngawucela uround wanqaba ngawo wathi sizoxabana noThandeka kwathini yingakho mina ngithathile ukuthi kuthi ukuthi nakuyena uInokho mhlawumbe ukuthi unqabile njengokuba unqabe kumina angazi ke sayidini lakhe kunombiselo lapho ke sisintebwe yabona uyingane kaAnti kadadewenu bekulukhulu ukuthi mina ngivume kuwena bese qhamuka usisi bathi usisi Ntebwe ngumvumela enze ukuthi mina kodwa umile ngalo mina into ebefanele ngiyenzile bengizoyithanda njenganale ngiyithandayo iyenzeka nje manje ukube nizile nobabili kanje kungezi usisi yedwa ulibike futhi nawe uvo lakho ukuthi la ngane kaAnti ithintekile ukuthi akuzange bekhona ngiyakuzwa naloko kuyahlala kuwe yebo ngiyakubona fanele kuhlala befanele nizile nobabili nizokhuluma nami ningakhulumi nami ngendluzula senimelwa amaphoyisa la kahle kahle ukusho ukuthi ngiyangibopha ngiyaqhamuka futhi ngiyavidorizwa la sengiyabuza ngiyayibona into leyo ukuthi injani nina bekiyekeleni ukuthi nize mina nizokhuluma nami sikhulume njengoba sisasikhulumile nawe ningibonise ngingane yakwenu
sekushintshile nokuthi nginanyakweni nize nifike nimbonise la ekhaya ukuthi mkwethu siyacela ukuthi kube ukuthi nokuthi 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 u-Enoch vele uwumshana la ekhaya sixoxisane ngingezwa mina ngengane uthandeka bethi hayi sesithukile baba sathuka kubona ukuthi u-Enoch ukuthi mina u-Enoch ulethwa yini ngoba ngiyazi ukuthi uhlala lapha la ehlala khona yabo bengifanele naloko ukuthi ngithi thandeka ke sithule lento ngoba ngilindele mina thandeka ukuthi kuze kufike osisi ke bazoyikhuluma lento kumina ngoba manje u-Enoch ngimzwe mina kuthiwa ubehlupha nangani ngoba uwumfana nje ongenayo nje ngendlela nabeshoke umakhelwane ukuthi simsuselana ngoba manje sesiqula amacala komakhelwane manje mina kahle kahle bengilindele mina ukuthi nifike sizohlala nami phansi angifuni ukuhlala ukuthi sihlale nosisi phansi nawe futhi kodwa engizoxolisa ngako nje yilokhu ukuthi ungabizwa iqala ungizwe kodwa kahle kahle bengilindele ukuthi ngizofika ngizoxoxa nawe ungagcini uthandeka ngoba uthandeka naye umbikela ngokunye ukuthi babethukile lapha lokho bakado nawe basibekhona lapha manje mina ngisacabanga ukuthi ke u-Enoch usahlala lapha la ehlala khona manje ngaqhubeka ngicela ukubuza khona la ngisala khona kancane efika ekhaya njengomuntu obengahlali khona awaziswanga wena ngaziswanga wezwa ngoba usuzwa ngengane ngezwe nje sekukhona sekukhona umshana ofikile yebo okay angaziswanga isizathu sokuthi futhi la suke khona usuke kanjani wagcina ungasitholanga futhi ngoba ayingekho umuntu owakwazisa ngathi ngiye emsebenzini ke ngithi izolo okay ngiye emsebenzini ngihlangane namanye ubonyo sisaba u2 sengilibele igama lakhe uthi u-Enoch behlala khona kuyena okay manje wenza amacala bekhuluma amacala kamakhelwane amacala wenzile wakhuluma usho ukuthi sikhuluma emgaqweni ngase ngithi ngoba ngijahe emsebenzini ukusho ukuthi le nto leyo ningawubuya uhlele ukuthi uthole uthandeka ke nifike kumina ukuthi amacala amaphi lawo vele umshana loyana kusho ukuthi ufuna ngikhulume nabanye okay ngaleso sikhathi usuwaziswa vele usehleli vele ekhaya ngathi nje usehleli kodwa angazi lutho mina uthena ngaba sengifika lapha izolo ekuseni ngemoto ngamthola nje yena emshana lo wakhuluma la iduze kwemoto emsebenzi ngase ngithi mina ngeke Enoch ngabuye ngixoxe nawe nje ngosuku hayi nje manje phuzile nje phuzile yazibona uphuzile ngeke ngikwazi ukuxoxa nawe manje leso simoto ihamba yasemsebenzi ngoba ngibaleke nokuthi nje uyiphuzile nje mhlambe ngaze kuqwebheke nemoto yasemsebenzini nokuzokala ngiqhubeka ukunye futhi hayi mina nje kufikile kumina ukuthi uthandeka uvulele u-Enoch kaRawundi kodwa usalinde ubaba wakhe hayi ngase ngithi ngoba ke usumtshenile kubaba wakho ke kusho uyena osezobona ukuthi ukhuluma kanjani nani nawe no-Enoch ukuthi uyamvumela yini noma kwenzekani so bese singasekho mina isidingo sokuthi ngisukele ezansi ngize la ngoba uthande kube sengitshela ukuthi ukutshenile ukuthi ne izezansi ene nibonisane nayo Enoch nayo uthandeka right ingakho ngingakwazanga ukuza kuwena hayi kabi ngoba phela u-Enoch walapha akuyena ingane noma ngayisidako noma ngayini akekho umuntu la akukho umgudu kulahla umuntu awukho umgudu ukulahla umuntu enye into Vusi engikhalisa Vusi uyangikhalisa kakhulu Vusi too much uyangikhalisa Vusi wenza izinto it doesn't matter ukuthi mina ngumuntu intombazane lapha kuyamusa it doesn't matter ukuthi ne ngaphuma ngashada kodwa mawenza izinto kufanele ungitshele kunalento yokuthi wena uthuthe umsamo lapha wawuletha la mina ngikwazi lokho hayi obaphambili mina ngangazi ukuthi wawenzele ene uma akukho kunye sekwenza
akukho kunye umsamo uselapha Umsamo phela ngathi utha konke kula ekhaya. Ngeke uhlale lapha nabantu abaqashiwe. nakithi khona uround lapha ekhaya Ngakwenza. okay la right ke manje Kambe ngimlanda umanga. ima-ke phela manje okushola ukuthi mina mangabe ngenza izinto ngizuza la Ungeza sisi la ekhaya. Ngizokwenzisa lezo zinto ngoba yimini inhloko. hayi mina ngeke uzungenzise Vusi ngiyala before ungenzisa uzohamba uye ekhaya e-Eastern Cape eMatatiyela uyofunda ngendlela ukuthi thina ekhaya senza kanjani qala kumele uthole umuntu hayi ukuthi ngizozenzela kodwa ngifuna uthole umuntu ozokulida kahle ukuthi sizenza kanjani izinto zakamgwena noma ezakaHadebe yang understand so ke ungangenzela Manje ake ngibuze ke lana ke sisengikubuza kwena. Ukushuthi ufanele ushisa impepho. fanele ngishisa impepho la ekhaya Ngiyabuza ngoba manje anginalo ulwazi oluphezulu. Vusi kumele uhambe ekhaya uyofunda ukuthi emasiko asekhaya siwenza kanjani Ukhona yini wena into obufisa ukuthi uyenzelwe ekhaya? kukhona Uyenzelwe ekhaya. yebo kukhona kodwa angifuni mina into ezophambana ngoba angikhumbuli mina umfowethu azi ukwenza amasiko akumalume ngimazi ukuthi mina ngoba nalapha ezansi eGun City kunabantu bakambamba ngagcina kufakwe abantu bakambamba ngagcina mina uVusi enza amasiko akambamba angimazi enza amasiko akamgwena noma kaHadebe so ingakho ngithi angali ukuthi angenzela akangenzele kodwa akabe nelida akahambe ayekhaya ayofunda kabanzi ukuthi kwenziwa kanjani ngoba nami kukhona okuncane engikwaziyo noma ngingakwazi konke Okay. Isikhona yini senifikile yini kulolu daba lokuthi ngicele kuye noma ucele kuye uthi cha mfowethu nangu-1 no-2 no-3 bengifuna ukwenza ngicela ukuthi ungenzele wona bese kuba ukuthi yena akasayivezi kuleyo ukuthi kunomuntu okumele amhole noma akasaphumeli obala ukuthi noma yena kuye akabi nalo ulwazi lokuthi njengoba wena usucelile into ethile okusho ukuthi kumele ngithole umuntu engizokwazi ukuthi angigayide ekuthenini sikwenze usufikile yini wena kulesi sigaba sokuthi umtshele noma umcele njengomfowenu ukuthi bafo bengicela ukuthi ngenze ukuthi noma nakho kudingeka ukuthi kwenziwe ukuthi ngaphambi kokuba niqhubeke niye phambili noma into ongakazi uyikhulume anaye ayiqala namhlanje ukuyizwa ukuthi cha kunento kanje wena unezinto ofisa ukuzenza ekhaya yinto nje efike nje ngicabanga ukuthi kuleli sonto ezwakala nje kuleli sonto kangakwa nomfana lo seThekwini ungifonele ungiWhatsApp nje maduzane nje sesizoza la okay imali ekugcineni kwethu ukukhuluma bazongifakazela babe sekhona ekuqaleni kwakuthiwe uma kukhona into ethile ofisa ukuyikhuluma nomunye wamukele wazi washo njalo futhi ningicorrect emanginamanga wamukelekile ukuthi ungeza kimi uzohlala nami phansi uthi dadewethu uthi mfowethu bengifisa ukuthi ungenilekelele ukuthi nokuthi nakho sekuvela ukuthi ngikwenze sekuke kwaba khona yini isigaba la wena ohlangana khona nomfowenu ngaphambi kokuba thina sesisukile lapha noma emva kokuba thina sesihambile la ekhaya senike nahlala yini phansi nina nobabili kwakhona into ethile enibonisana ngayo ngaphambi kokuba sifike sokugame thunje ibe ngabi khona ngoba inkinga bengikabi nayo okay inkinga ngibe nayo nje njengoba ngisho ukuthi ngiWhatsApp lo mfana oseThekwini ngaze ngamtshela umfana ngathi hayi khululeka ngoba vele ngizombona umalume wakho sohlala phansi sixoxe sibonisane ngale ndaba le ngoba ngizwa futhi igama lokuthi ukhiphe abantu abadala lapho bafake lapha phezulu okay so sohlala phansi sixoxisana naye ukuthi sizokwenza njengoba ngimtshela nje ethi ayikho inkinga ngenzela lana kodwa manje anginankinga ngangenzela kodwa angimazeli umuntu okwazi ukwenza usiko la komalume okay sifika kanjani ekuthenini uthole lento ethi usethathile abantu abadala ngoba sayivala ngifakazele manginamanga sayivala lento yongizwa bethi ngicabanga ukuthi ababekhona bayakwazi lokuthi ngangithe makukhona ofika ethi nakho sekuwukuthi sisi ungicela ubhuti akuthathe athathe yena lowo muntu oshoyo ukuthi sekwenzeka ukuthi noma omtshele leyo nto nikwazi ukuyilungisa iphela sifika kanjani kule yongizwa bethi sekwenzeka ukuthi ningakakhulumi nina nobabili
yebo sifika la ngoba ene umuntu womndeni ushilo ingane yakhe yangitshela Okay. ngitshela mina ingane yakhe ukuthi abantu abadala basekho lapha Okay. Lana-ke ke ngiphendule lapho sisi. Loko into engayenza phambilini kahle kahle ngangifuna ukulungisa isimo sama ukuthi kulanda uma. Ukuthi zonke izinto ziphelele, izinto ngizibambe kahle, ziphelele umsamuda. Ngangikwenziswa yiloko kudala kuloko ngilenzolanda uma. Ngoba ngangifuna ukuthi izinto ngizilungise la ziphelele. Ngangingafuni izinto zibe yinhla kanjalo. Lana umsamuala ngifuna uphelele. Umsamuala ekhaya. Ngangazi wathi noma sekukhulumeka ke lapho ngachaza phambilini ukuthi ngangikwenzela ukuthi umsamuala ekhaya ube ekhaya. Konke kube ekhaya. Njoba ngangifaka manje kube ekhaya. Okay ke Vusi ke Wayiqinisile lana ithi abantu abadala kula ekhaya. okay uqinisile ene kona ya ubathathile abantu abadala lapha Ngifuna ukwenza into ngala phinde ngenza into ngala ngenza. ya right ngiya sengizwile Ngifuna ukuthi noma ngakuthiwa abashana bakhe imizi yabo ngoba kahle kahle bazona sebekhulile abashana la bafanele bahambe bayokwakha imizi. sebekhulile vele Bahambe bayokwakha imizi yabo banokungibiza bathi maluka naku sesakhile umuzi hayi la ekhaya. Sesakhile umuzi hayi ungafika ngingafika njengomalume wami. Kodwa ukuthi kungaba khona igama elithi ngabakhiphelani abantu abadala lapha ngazobafaka la. Mina bengifuna izinto ziqonde njalo ekhaya babe ndawonye bangahlali nabantu abaqashiwe abantu abadala. Bangahlali futhi nengane ngoba ngiyazi ingane ukuthi ihambe yofaka isoka ngaphakathi lapho kulungiwe. Ingazi ngifuna ukwazi indlu ihlonipheke indlu enabantu abadala ukuthi ihloniphekile indlu yami engithandaza kuyona. Ngangenzela into enjenganalezo ke phambilini ukuthi ngakhipha bakhiphile impela bala ngoba yini ngangenzela ukuthi leyo ndawo ibe yisiguqo esihloniphekile njengoba ngiyikho. Yiloko ke dadewethu. ya-ke Vusi-ke ngiyakuzwa ukuthi uthini kodwa and khona lokhu esizokhuluma sesibabili indaba lomsamo bengekho ngoba into yomndeni khona la konakele khona sokhuluma sibabili sivala lapho. Okay. Okunye esize ngakho akukho noma kusakhona siqhubeke ngoba kukhuluma ngifuna ukubuza khona ekugcineni. Okumayelana nayo indaba abantu abadala Cha, ngekhomela okunye nje okuyinkinga sesivaleke inkinga nje enye esilethela ekhaya ephakathi kwakho nomfowenu size sifike futhi. Vusi uyakhumbula ngamhlazane ngifika la abantu bazongifakazele babe khona ngafika la ekhaya ngazocela ukuthi ngikhombise iwili ya isizathu sokuthi ngifune iwili ingoba mina engikwaziyo ukuthi umuntu mayengasekho masekhishwa iwili ikhishwa kukhona umndeni wonke ayikhishwa iwili iye direct ngazi noma nginephuthana mangabe nginephuthana ngizongixolela ngazi kanjalo. Okay, ngoFebruary ngabuya mina eGoli ngeza la eMaritzburg ngathatha i-death certificate kama ngahamba ngaka house ngifuna ukubona ukuthi i-death certificate kama ne-title kuhamba kahle yini. Uma ngifika lapha baphika nge-death certificate ukuthi lo muntu lo uAnna Maria Ngcobo akekho ka housing. Umuntu okhona lapha uThembisile Anna Maria Gadel hayi uNgcobo ngoba i-death certificate kama ngizocela ngilalele kahle i-death certificate kama ayihambelani netitle. Okay. Right. Okunye futhi ngafika lana wanginikeza icopy ye-will ngahamba ngaka master phela ngithi yenzwa ka master ngahamba ka master into yenza ukuthi ngiye ka master ukuthi ngilwa lempi yokuthi angifundi lezi ngane kusasa zixabane and lezi ngane zifundile bekungenzeka kube khonto wrong or maybe i-will i-right bengihambela lokho ukuthi ngibona ukuthi i-will i-right yini uma ngifika lapha i-will ayikho right.
lapha phansi mangabe uzoyiveza namanje ibhalwe no progress, yeah, not accepted ibhalwe kanjalo. Okay, ngahamba ngakhona laphana kaMaster ngabafike ngabakhombisa bathi leya will ayiphasile. And then nonyaka owenziwa ngayo and iyenziwe kulonyaka angazi kanjani. Ngo-2025 uma ushone last year yenziwe ngo-2025. No, uma ushone nini uma 2024 iwili yenziwe ngalonyaka. Why ningiphazamisa manje? Yenziwe ngalonyaka iwili. Ungayikhipha namanje futhi uzoyibona. Yenziwe ngalonyaka kodwa uma ushone ngonyaka odlule. So yenziwe uba. And uma akashonile, uma uyaphila ka housing. Engibuza ukuthi iwili iphume kanjani? Lo muntu odedele iwili uba. Uyikhiphe kanjani iwili wakunikeza yona and i-death certificate ingekho? Ngoba kufanele wena uze ne-death certificate ngesikhathi kuphuma iwili. Na i-death certificate iwili nayo. I-death certificate ayihambelani newili. Iwili ibizwa sinye isibongo and iminyaka ayifani. Kulokhuzana kwiwili no kwi-title deed iminyaka kama imncane. Kwi-death certificate iminyaka ma iphezulu. Uma uabantu ababili eyedwa. Kona angithi uma kahle washadela kancane. Wenza umshado kancane. Umuntu wakahadi. Washadela kancane. Kwawukuthi uNgcobo siyahamba emhlabeni. Esihambile uNgcobo emhlabeni uma kwawumuntu obuyela back kuye. Asa ngishintshela i-ID. Kahle i-ID le njengoba ibizwa uNgcobo. Yaqhubeka ngokubiza lo Ngcobo ngo-1 kodwa kwasekusele leya ndaba kahade. Nakhona futhi sangayenza ukuthi ke akwazi ukuthi abuyele kulohade ngendlela. Okay. Kwamapasi kanjalo. Uyazi ukuthi yini sometimes vusiyazi amaqiniso kumele siwabeke etafuleni. Mina ngangiyikhona ngazi yonke into ngendaba idea mama. Wawungekho wena. Ngesikhathi kwenzeka. So and akufanele ukuthi uphawule indaba ama-ID. Mina ngiyazi kwenzekani. Yena wangichazela kanjalo. Oh kanti wawungekho ukuthi ubunaye nenza lezo zinto. Ngambuza namangichazela. Wakuchazela ukuthi kwenzekani. Akangazi. Mina ngizwa phela mawuthi wena ubunaye. Cha mina ngithi kwenzeka kanjalo. Uzwa ngayo. Ayike kwenzeka njena ke uma ngesikhathi esefuna ukushaya impesheni kuba la i-ID le yaka hadi beneminyaka emincane. You understand? Ngesikhathi esebuyela eyokushaya impesheni kwatholakala ukuthi muncane akakwazi ukuthola impesheni mila khuphula iminyaka wakhuphula iminyaka wayikhuphula kangcono waze wayobiza umyeni wakhe mina engalanda umyeni wakhe kaSayimani ngoba phela kwasekufunakala yena weza ke wakhuphula leminyaka kodwa manje angazi ukuthi home affairs kwenzeka kanjani ngoba kufanele mangabe uma isebenzisa uNgcobo kuvalwe uHadebe ayomsula manje yena akasuliwe iminyaka yaka Hadebe mincane eyakaNgcobo iphakeme 42 kangangoba uma akashonile ka housing iwill ayisasebenzi iyona lento enza ukuthi iwill ingasebenzi ngani ngoba mawuya lapha niyofaka iwill kwi-system kufanele uthathe i-death certificate phela uyo report ukuthi umuntu waka 1062 akasekho emhlabeni nasi certificate sihamba i-death certificate izohamba netayitela kanye ne-will together kungenephi kungene ku-system manje ayikwazi i-will ukungena ku-system i-death certificate ingekho. Iqinisile ke lapho. Okay. Ukhona ukushayekile lapho. Okay, nginombuzo. Iqinisile. Ukukhumbula kwami ekuqaleni wayethe usisi onguye wayephethe iwili noma wayengathi unolwazi lwewili uthi
iwili ugogo wayehamba nayo ngesikhathi beyoyenza nisho mangiphaphalaza kodwa mina ukuyibuka kwami nokuyilalela kwami wayisho kanjalo nokubuyisa ingqondo uthi wayehamba naye ngesikhathi beyoyenza. Umbuzo wami ulapho ukuthi wena wayithola kubani iwili? Umbuzo wami wokuqala lowo, ubani owakunikeza iwili kuqala nje kwakho ukuyithola esandleni? Wayithola kubani and wayithola nini? Wesekhona umama, ubeseshonile umama, noma ingalesi sikhathi umama engakangcwatshwa uze uyotshela udadewenu ukuthi nansi iwili? Lebe ngiphethe mina ayinikezwa uma esandleni. Okay. Ayinikezwa uma esandleni. Ngase ngibuza ukuthi incwadi nginikezela esandleni. Wathi mntanami ngenzela ukuthi uma sengihamba njengoba ngigula, uma ngase kwenzeke ngake ngenzela ukuthi ungahlupheki ngoba udadewenu njengoba ihambela kude ingezwani naye uzokuhlupha mntanami. Ngenzela ukuthi wazi ngoba yonke into wena ozamayo ukuthi ungilekelele nawenza yonke into futhi usulakhila ekhaya la edithini ukuthi njengoba ewulana nje angabuyi azokuhlupha ngoba uzohlupheka mntanami. Uzokulandelela ngoba nami nje ubona nje engilandelela enza izinto ezingihlukumezayo. Uzokulandelela. Ngicela ukuthi le ncwadi ibambe. Nothandeka impela wazi wanikezwa noThandeka incwadi angazi wayishonisa phinde uThandeka. Okay. Ngoba uma wayikhuluma lokho nje kuphela kimi. Ya ngicela ukuphawula masiqedile. Uyazi ukuthi yini Vusi? Uma wakho uma wami unokumenemela. Singasabuyeli Vusi uyabona leya indleliya lapha. Ngiyacela nje ukukhanyisela kancane. Ngangishadile kodwa uma wayeza kimi noma ngabe enenkinga. Uma kuze kume isigqobo sagesi lapha yimina. Nginama blocks kuyamuzi Vusi. Nginesihlabathi kuyamuzi. Nginamatshe kuyamuzi. Nginamawindi kuyamuzi. Ama-frame alaphana awami. Cha ngisengisho leli lokuthi mina ngimsizi ngalutho. Okunye futhi Vusi okumele ukwazi, mina umazanga zangikhulisa. Mina uma wangishiya ngigaqa. No ngifuna ukutshela ukwazi lokho. Kungene emadlebe futhi nawe uyakwazi lokho ukuthi umama mina azangikhulisa. Akakazi nje zangithanda. You understand? Ufakazi wena yourself mangalikhuluma iqiniso. Ufakazi wena yourself mina ngikhulele eEastern Cape ngikhuliswa ugogo. So lento ukuthi usisi wakho uzokulandelela kwasha kwacela kumele ngimlandelele into uyena wangizala mina uma akamusi ukuthi mangabe manje nezinto angibuyisele ecele wangilahla mina ngiyingane ngigaqa nangu ufakazi angakutshela ukuthi mina uma wangishiya ngingakana noma sengimdala ngingaka kube mina ayikho into yakhe engizoyizuza wayiqinisile impela ukuthi ngizolwa ngempela futhi Vusi. Okay. Imali. Ngicela singabuyeli kule ukuthi umama kabanga neqiniso vele sonke siyazi ukuthi akenzanga kahle. From eqaleni sabona ukuthi akenzanga kahle. Singabuyeli kakhulu kuleyo ngoba sesakhuluma ngayo. Sonke futhi sila noma ngisho ukuthi nino babili ningabantwana bakhe niyak understand futhi lokho. Okay. Nakho-ke la ngikhona kule ndaba yewili ukuthi wayinikezwa umama. Lapha ezansi futhi ngafike ngabuza ngedate ebhalwe ngepeni kwisixofiso. Okay. Impendulo yathi kuyenzeka. Kunalo wambhalo obhalwe kuso lesa sixofiso ukuthi not accepted. Bhalwe nje ngama capital letters. Ulapha ezansi esixofizweni. Mina ngokokwami noma into eyadala ukuthi inga-acceptiwa yingoba lo muntu okwi-death certificate noma le death certificate ekhona akusiyo le information ekwi-death certificate akusiyo le eyabhala le yandlu. Njengoba kungesiyo eyabhala le yandlu yingakho uma uzothi ufike kwa-housing ukhiphe le information ekwi-death certificate befike bethi abamazi lo muntu bese bethi banikeze i-house number uma banikeze i-house number kubuye le information yakwaNgcobo yomuntu osaphila ngoba ayifani nale ekwi-death certificate. You understand? So ngokuyi-understanda kwami ukuthi noma
kwabe ngenzelile uphenyo lokho kukodwa kwakungaba isizathu sokuthi ingaphumeleli. Okokuqala lokho. Okwesibili, nathi ugogo washona ngomhla kabani? Hayi u-10. Ukwenzela kwakhe i-death certificate wenzelwa nini? Ngifuna ukuthola lapho khona ingwiji gwebe yenzakalayo I-death certificate. kwilento. Kwi-will yakhe. Why sikhuluma ngento engekho? Why angakuletha uvusi khona sizokhuluma ngento esiyibonayo and esibona namadlozi? Sikhiphe zonke lezi Ehhe. zinto Okay, lezi sicela usithathele bhuti. Ukuthi nginawo nami la efonini ngifuna ukwenza into ezomoshesha ibe lula. akakhiphe idesi. Yeah. Mina ngifuna kakhulu imidebe. Letha la. Hayibo uyephi uMaptolo? Oh maye ukhala kuma wakho. It's accepted. Nanku lo bhalula. Yeah, 8 right. Washona mhla ka-8. Ukuthi yabo ukube Washona ngo-August. okay, ngicela uqala ngichaze ubhuti kuqala. Ngoba akumele ngimshiye lento engayi-understandanga noma engayizwanga. Angithi uyayibo isigcifizo lesi. Ukube ibhalile yathi registered and accepted, ukube ya-acceptwa ngaba ukhanseliwe lo and accepted. Base bezowubhala lapha phezulu ukuthi but not accepted. Khanseliwe lo ngepeni kwase kuzobhalwa lapha phezulu ukuthi ayiphasanga. I-date la ithi umhla ka-3 enyangeni yesi-9 2024. Esesifizwe mhla ka-3 enyangeni yesi-9 2024. Enyangeni yesi-9. Yebo. Which means bese shonile umanga September. Iyona-ke lento kade ngifuna ukuyibuza nangiphazamisa ukuthi iyenzeke noma isigcifizo sikhomba ukuthi iyenzeke ngoSeptember mhla ka-3 ngo-2024. Wayekade eshone nini? Ingakho bengibuza kini ukuthi wayekade eshone nini uma ngayinikezwa yena izandla ngididwa yileyo nto la Washona mhla ka Kubani wayihambise kaMaster Mhla ka-12. njengoba isenza njengoba lento yenziwe ngoSeptember. Kubani wayihambisa kaMaster ukuthi uyegqibisa? ngesikhathi uqeda ukuyibhala phela iyagxiziswa. Mawuqeda ukuyibhala. Uthatha incwadi khona kaMaster. Iyagxivizwa uma sekeshonile kanjani? Bona ifanele ibe igxivizwe before uma ashona. Manje lesi sigxivizo siyachaza ukuthi lento yenziwe manje uma sekeshonile. NgoSeptember. Nanje la ishayisana khona ukuthi yenziwe uma le sekeshonile. ncwadi le kahle kahle kukhona abanayo la endawo njengoba usisi lomunye wayethe uphethe ikhona. wathi uphethe ikopi yayo ukusho ukuthi singake sibheke nakuyona ukuthi kwenzeka kanjani Kodwa ikhophi vela ngithi isuke la. Izofika kanjani lo muntu? Oh, akudluli. Oh, Angithi kuthathwe le ncwadi yafaka yenza yenziwe i-photocopy yayo zonke kumele yifane. wanginikeza wakunikeza esenze ama-photocopy. kukhona la saya khona Okay. khona la saya khona ngithandeka ukuthi ngingayikuda ngoba ngishaya kunokwenzeka ukuthi ngesikhathi bashaya khona ngaleso sikhathi sihamba kanjani manje yingakho ngithi bekufanele ukuthi ngithole kulabo abanalezi ncwadi uma abantu ngoba kungenzeka ukuthi le yeza kunini ngenasesigqibazo mhlawumbe bayigqibaza ngelapha ngoba uma wayesevile eseshonile bayigqibaza singanaki nje abakhuluma base bebhala khona Ake sifune i-date yamhlazana uma eyenza ukuthi wayenza ngayo incwadi engalunga sisiyiphile
kusho ukuthi ngahlahle thina sinezinto ey'mbili ezingafani ofakazi baphethe okunye nawe bhuti futhi uphethe okunye lokhu ngabe lena akuyona ikhophi le i-original ngiyavuma imani ngiyavuma kodwa kungenzeka ukuthi engenaso isigqibazo okusho ukuthi ngathi sikade ngabanikeze bona lapha uma eseshonile bashaya isigqibazo bathi bona bafuna laba abaphethe amakhophi bakukhokheli ikhophi ayisebenzi kusebenza i-original sengisho ukuthi kuzoba into efanayo lana ngoba kithi bakhophela uthi-ke ubaba sengifikiswa uthi-ke ubaba ngomchaza kahle mina lento ngiyamuzwa mina ukuthi ngiyamuzwa uthi kukhona la bona abayakhona nothandeka bafike mhlambe inenzeka ukuba lento ayihambisani nale icifizwe after ayihambisani nale eklaba but sengithi-ke mina kusho ukuthi kunezinto ey'mbili ezingafani sengithi-ke mina-ke asibheke ukuthi le ncwadi yenziwe ngayiphi idate yale ncwadi ibhalwe kuphi okay ilokho sengikusho-ke mina ngoba ma wenza half edavid kukhona idate ma wenza i-will kukhona idate yakhona ayikwazi ukuthi le will kube ayinayo idate yayo ukuthi yenziwa nini unyaka inyanga idate ngiyasibona sesigqibazo ngenzeka ukuthi senzeka ngathi asikade ngoba phela ngiyabona ukuthi 2020 kusho ukuthi nina nayibhala nje nangayo kuyixifana ukuthi yayingagxabaziwe wayibhala nje uma wakunika yona wangayixifana yayikumanje kuphela idate ayikho hayaya awu 2022 lona mu 2020 angiqondi lokho kusegcineni khona into esegcineni ebhaliwe kodwa ibonakala ukuthi thina lapha ekugcineni laphaya yes khona okusongale kwa-2020 of March 2020 of March 2 indala kodwa manje isitrifizo-ke kuthiwani ngaso sikulo nyaka odlule esevele seshonile bese size sabhala ukuthi ayi-acceptiwe you know what happened ngiyazi ukuthi yini uma ngabe uya e-police station lo okufakela enesigxivizo wenza ushaya isignature azashaya ngisho idate angazi noma niyangi-understand uyena lo bhalela ngizama ukuthi uyubona ma wenza half edavid ufika ashaya isigxivizo besenza njani ashaya isignature yakhe bese sishaya nedate yiyo le ningitshela mangabe sorry yiyo manje angazi noma angisisuyayithola-ke ngoba kusho ukuthi yiyo okusho ukuthi iyenziwe after ukushona kwakhe ngisacela ukubuza lelo kunjana ingenaso wayibhala isiyagxifizwa manje sekuthiwa i-acceptiwe kukhona usisi la yena loya wayefikile lana usafisa ukwazi ukuthi ngahamba kanjani nomama sawubona sesiyaphila ngiyaphila nami kunento la ethi usisi uhambile wayo-check iwili laphaya kwamaster uma befika kwamaster bayamtshela ukuthi iwili ayizanga yaphasiswa kwamaster and uma uyibuka lapha esigxifizweni ezansi ibhalile vele ukuthi ayi-acceptwanga noma ayiphasanga umbuzo wami-ke njengomuntu okuthiwa wayeyile khona noma owayekhona ugogo eyokwenza le wili isigxifizo ngesikhathi nenzelwa isigxifizo nina noma ekwenzeni kweni wili yenziwa ndlelani kwathiwa kwenzakaleni kwamaster noma nayenza kuqede nabuye ingenaso isigxifizo Yeah. Uma sebekhuluma naye bemchazela ngewili nakho ngafuna yabhala babe sebekhuluma naye ugogo bekale mina ngathi ngikhona ekupheleni naye iwili ayihlale kumina kodwa nangiya ngilokho kuphezelayo ukwenza iwili okuningi nokuningi bakhuluma lapha bakhona nabo ngogogo okay
Okay, alright. Angithi-ke into esiyenzeka manje wemama yileyo ukuthi i-date yesigcifizo ikhomba i-date eyaba khona ugogo esewashona ithi umhla ka-3 September kanti ugogo wayekade eshone ngo-August. So isiphinde futhi iba nalento ukuthi esigcifizweni isithi ayiphasanga ukuphasa. Yingakho ukuthola sesibuza njengomuntu owayekhona ohambeni lukagogo ukuthi kwenzakalani mhlawumbe ungaba nalo ulwazi ongasicushisa kulona. Okay. kuyashiwo ukuthi Ngoba ithi yona phansi kwaku 2020 ngoMarch. Okay, wayigcifizelwa khona vele lana noyenza khona epolice station. Okay. Neyakhi copy inesicifizo esifanayo esine date efana ngomhla ka3 enyangeni yesinayo. Ngiyakuza sona sami ukuthi uthi kuyafana konke. Ngifuna ukuqinisekisa noma ngibuza ukuthi neyakho inaleso sicifizo esinaleyo date yini. Ukuthi manje ngoba ngiphendile ukukhonsoma yonke into lapho manje sithawiye ngithi ngiphendile ngikwazi ukuthatha ngikhonsoma ukuthi lokho kudla kuyafana yini because angikho. Okay, kulungile. abakhophi Into engizoyenza ngizoshiya inamba yami uzothi uma ufika endlini ufike ungishuthele yona bese ungisendela yona ku WhatsApp ngikwazi ukuthi ngiyibone ngoba wukho. Noma online mhlawumbe ungangifonela nje phambi ntambama ngoba 67 ngoba WhatsApp phambi yami manje update wakho. Okay. Nokulungela kunankinga. Okay. Siyabona. Ya lesigcibazo ngiyasola ukuthi Buza bhuti. Webo ilokhu le isigcibizo lethoxebizo khona sekushone ugogo wena uhambise sekuyogxibisa imini engahamba ngiyakhona ngathi nangifika khona bangitshela ukuthi bafuna ofakazi ukusho ukuthi bashaya leso sigcibizo ngaleyo date yesesila angazi lesigcibizo kofakazi ukuthi igxibazwe kanjani ipolice station zangiyekho ukusho ukuthi yilezi incwadi ezilako ofakazi Ingakho ngithi ngifuna ukuqhathanisa ngoba uthi yena bagcifizelwa kwase kuthiwa kabhala izinto afuna ukuyibhala. Usho kanjalo mangimfonela uthi siyagcifizwa ngase kubhala izinto kwase kuthiwa kabhala izinto afuna ukuyibhala ngayo. Umbuzo wami kusuthi wagcifizelwa khona yini epolice uthi yebo. mina ngizange Yingakho bese ngithi ke mina sifikeni kuleyo ukuthi angishuthele yona ngiyibone. You understand? Ukuze kuzophela ungathekisa noma kungeke kuze kube bikho ungathi khona abangagculiseki. Angazi noma ngiyibeka kahle. Ngibone ngathi ubufuna ukukhuluma. yebo ngifisa ukusekela ijikayo kwelisikwa umfowethu lo ukusho ukuthi iwili yenziwe ngo2020 March yahlala kuthe mase kulokhuzana kushone ugogo base behamba mhlawumbe beyogcwalisa izinto ezithiza gas isiveza u2020 bani 4 2024. isiveza lo not accepted ekugcineni Yes. sengifikelwa ukuthi kunobunye ubufakazi abathi basabudinga mhlambe ingakho isina lo not accepted ngibenzisa nje ukusika kwelijikana akithi bathi khona obunye ubufakazi abasabudinga Nanokuthi futhi phela ngithi khumbula indlu ayibizi yena lo muntu okwi death certificate. So mayishawa kwaMaster ayiphasi ngoba kavela ukuthi uowner le yandlu kudingeka la ID noma la death certificate ebiza elinka naleya umbhaliso lapha ya. certificate yaka Gadebe lapha kunongcobo kunohade une death certificate yaka Ngcobo akanayo yaka Gadebe Kanti phansi usabhaliswa phaya
laphaya usaphila akashonile lapha kwa-house ngoba ibiza eh uRhadebe. uyaphila lapha ungcobo kuphela ushonile kodwa uRhadebe uyaphila safuna ngolungisa leyo nto le Yeah, mhlawumbe iyona le eyikhahlelayo. kufanele uthola i-death kutholakala i-death certificate hayi yezwa lapha kashonile ubezohlala ephila Okay, nanku umbuzo wami engizowubuza. Kade ngifuna ukubuza lo mbuzo manje sengifike ethubeni. Bengishilo ngathi ngizobuza ekugcineni ukuthi ngoba ngokubuka kwami lento beningayikhuluma ninodwa ilungu. Ninizwa ngisho kahle. Beningayikhuluma ninodwa nibonisane mhlawumbe ngifonelwe ngingekho ukuthi uma sekukanje kwenzeka kanjani. Uma kuukuthi bezingekho inhloso ezithile. Mhlambe emva kokuba sekuphume lokho okuphumayo okushayisanayo. Ngizobuza nje ngala kusisi ukuthi nakho ke sekutholakala indaba yewill ukuthi ingathi ayiphasanga kwaMaster. Usichazile isizathu sakhe sokuthi eze yofuna ukuqinisekisa indaba yewill ngoba wayengafuni ingane icabanga. Umbuzo wami uthi ke ngoba kwakuyinto wayengabuya amtshela ukuthi leyo will ayiphasanga. Yini yamfikela yena emqondweni wakhe noma inhloso yakhe yokuthi kuze kuphinde kubuye kuzodingidwa ngale will ibikuphi angazi noma ngiyezwakala yini ikuphi inhloso yakhe ekuthenini sengaze kuphinde kubuzwe thina ezif kuneyinqumo ezintsha eyizothatheka ingasafani nalezi esasivumelene ngaze ekuqaleni eyidinga ukuthi siphinde sibe kuzo sizoba ngofakazi na yipi inhloso yakhe ukuthi akuphinde kubuywe kuzodingidwa kabanzi ngale ndaba yale will nale ndaba ukuthi kuyashayisana ngendlu ngicabanga ukuthi ngibuze kahle ya kushayisana impela ngendaba yewill angizange ngiyi-understand ngoba ngachithwa laphayana okay ngichithwe endaweni ey'mbili okay so inhloso yami bekuwukuthi ene ubhuti akacabangisise kahle ngale will ngoba irent yalaphana uyayithatha uvusi okay eyithathile nje irent yalapha angisebenzi all right and ngashonela indoda uthatha irent yalapha uthatha irent yakakhe so ene ngibona engathi ene ingane ziyakhuluma ingane zethu ziyakhuluma kuhlala indodakazi yakhe laphayana angisho ukuthi basho njalo sengiyacabanga nje ukuthi kusasa iyophenduka into zithi umalume ubeke indodakazi yakhe kodwa thina asikwazi ukuya laphayana okay yeah ngifisa futhi siphinde siyikhiphe indaba yezingane Yeah. siyikhiphe futhi leyo yokushona singaligudla iguma siliqonde ngqo so bengicela ene ke sibheke njengoba ene iwill sika nje ngoba uvusi ngeke akwazi ukuyilungisa lento I'm sure ngoba ene i-death certificate uzoyithatha apha yakahade akukho la izothola khona uzobulala banathi ene uma loyo akekho umuntu azombulala bengicela sibheke ukuthi i-beneficiary ke ubanike okay imanike mina ngiyayithola ke lento mina ngiyomuntu othi uma ufuna ungitshela ukuthi isicathulo siyisicathulo kube isicathulo kahle kahle ngamanye amazwi dadwethu wena wenelisekile ngewill ngoba ibona ngathi ishaya ibhida amsolid ubone ngathi weqiwe kwakhona ukukushiyayo kwayokwenziwa okuthile impela nje ongahambisani angineliseka ngifunde ukuqamba amanga kuningi nje engakuboni ngale will kuningi engakuboni kwakusukela kwasekuqaleni ngoba uma ngabe ethi ene uyinikezwe uma iwill mina ngiyazi iwill ihamba kanjalo angikwazi lokho mina ngazi ukuthi umuntu uyashona uyayithatha iwill mayisibhaliwe ayinikeze somebody kuthi mangabe seshonile kuthatha i-death certificate kuyiwe lapho la kukhona iwill ngoba hayi ukuthi akushiya ukuthi kubani kuya amahebezi abakhonta hayi mase ngishonile uya kusibani bani thatha i-death certificate hayi ke nayi death certificate usibani bani seshonile manje kungixaka ukuthi ene uyithole kanjani umfowethu iwill i-death certificate ingekho iwill ehlangana ne-death certificate kusho ukuthi abantu abayizingokufana ngeke ngize ngiblameke umfowethu okay number 1 lo into engixakile okay okwesibili into engixakayo ukuthi why singahlanganiswanga ngesikhathi kuphuma iwill okay anyway uthini ke na ke uthi wayinikezwa uma lokhu futhi engikuhlabayo right okunye futhi just ukungibiza ke ukuthi ayi uyazi sisi noma ngafika futhi lana ngiphuma eGoli ngakhuluma naye ubhuti
mina ngagcina ngomncwabo ephethe envelope wangitshela ukuthi iyona Willy waze washo ukuthi kubhalwe bani nobani kuWilly mina elami ngenhliziyo yami ngithi hawu iWilly siphuma uma nginayo mina efoni ngahamba ngaka housing bamphika ka housing so ngithi mina ke ngoba ene ngeke aze ayilungise lento into engalungiseki ngitshele ukuthi mangabe ene ethi uvusi uzolungisa kanjani uzothatha i-death certificate ngoba uma usena i-death certificate ebengishola ukuthi sicela ukuthi sibheke ukuthi ubani beneficial kuloya muzi ukuthi wabhala bani umuntu kwa-housing abakukhombisanga cha abangikhombisanga ngoba uyaphila ma bangabe besakukhombisa ukuthi ngoba esaphila nje ubhalile bani abasho ukuthi abakwazi ngoba ene uyaphila iwili le ekhona akuthiwa iyabhala ugogo kanti bakhona abantu ababhaliwe kuyona cha ukhona ubhaliwe indodakazi ubhalwe ubhuti ukuthi kushiywa kuye konke kwase kwabhalwa nondodakazi futhi uyena-ke phela i-beneficiary angithi phela yena uthi usisi ayimgculisi le wili ngoba ubone engathi weqiwe ngizocela ufisa yena into ezothi ayilinke naleye lapha kwamasa lalela-ke mfowethu lo muntu obhalelwa ube ngakazalwa ngesikhathi umaye ubhalisa indlu uma ubhalisa indlu ubhalisa umuntu mhlambe ohlala noma ubani nje wengazalwa ngesikhathi umaye ubhalisa uma wabhalisa ngo-1990 noma 1991 ebhalisela indlu kwafunakala umuntu ambhalisayo ukhona lowo muntu so ngifuna ukwazi ukuthi ubani loyo ngoba iwili mfowethu ayikho leya wili ngeke izingena kwi-system yawili khona leli phepha ke liphuma elishoyo ukuthi wabhala abaningi ugogo manje kanti wawena ulazi naye ubhudakala akekho kolazi angithi lokho sesikhulumile lokho thina untombazane uzosendela untombazane cha sebekhuluma ngaleyo yokuthi leya beneficiary ekwamaster ngoba sisonke la asiyazi ngoba nawe uyasho ukuthi abakukhombisanga usethi kubhuti sizoyikhuluma kanjani into esingayazi vele ngoba kwanawe awuyazi naye futhi ubhuti njengomuntu obengenalo ulwazi lokuthi umama ubhala ukuthini lapha noma ubhalwe ngandlela ngiphansi kwaleya ndlu naye vele shosho akanalo ulwazi lwayo okay ngizocorrecta ke lapho mina elami ngithe akabheke ekuyitayitela ebengicabanga ukuthi ubeneficial ubhaliwe lapha akikho sure kodwa angisho okay imali ngiyacabangela litayitela lalo amuzi iyazwakala Ngane namhlanje uyakwazi kusasa uphinde uyishintshe senginenje ngicabanga ukuthi itayitela lango-1990 ngiyalinganisa singathuki masithola ukuthi okuseyitayiteli lango-1990 akufani nalokho okubhalwe ngo-2020 uma usufaka obunye umuntu uyacitsha phela loya owabubhalisile awubeki lo awusazi ukuthi ya ilento ayishoyo uyasho ukuthi mhlambe what if lwana usecishiwe kwafaka omunye usho into enjalo kuzozwakala lapha ukuba ngaba kubhalwe ba lilapha ufuna ukugculiseka